Unyaka uphenduka isikhashana nje esincane. Yonke into besizathu sokuphila phendukize leze enganeni. Kuthiwa noma sekufanele aphume esibhedlela uzothile. Kwaqala kwaba nzima ukuthola isisombululo sekhaya. Nobe sekufanele bamzamele indawo lapho kugcina khona izintandane. Ekhaya lemphefumulo. Okuyigama layo le ndawo nabayiqamba ngentshiseko yokuthi ilethe ithemba kulabantwana abakhula ngosizi lokungabi nabo abazali. Noma le ndawo ibonakala iphephile kodwa ukuhlala kwabantwana abaningi nabahlukumezeke ngezindlela ezingafani iyenza igcine seyiba nomthelela omkhulu ekuphenduleni imiqondo labantwana. Kwesinye isikhathi bayalimazana, kokunye ubone nje ukuthi akuyona indawo yokuhlala amantombazanyana okusafanele akhule abe ngabantu abanempumelelo kusasa. Okubuhlungu nje ukuthi kunabanye abantwana abakwazi ukuphuma babuye nezidakamizwa, nokuyinto eyibulala kakhulu le ndawo. Le nto yenza ukuthi ngisho ingane ebukeka izothile futhi iziphethe kahle, uma eke yasithola lesi sidakamizwa igcine seyishintsha iphenduka umdlwembe nje. Nokuyinto okunzima ukuthi ingalawuleka njengoba lezi ngane ziyaye zikhohlisane ngokuthi yaziqeda iy'nhlungu zenhliziyo. Bathi uyakwazi ukulibala ngezinsiza okwesikhashana. Nokuyinto ongayidingi uzothile le, ikakhulukazi kulesi simo asuka kuso. Kodwa-ke uma ngabe ishobolo likhombe ngakuwe kuba yinto yemihla nje. Kuba noma ungazilawula wenze okulungile kodwa umona uma ukhombe ngakuwe kuyohlezi kukhona amafindo nje azokukhuba endleleni yokwenza kahle. Kodwa-ke ngoba ikhona lengilozi enqabayo nempilo kaZothile. Kuba khona ithemba elibuyayo noma kufanele ngabe uyahleka, ubone nje kodwa ukuthi lo muntu uyopha ngaphakathi. Le nhlanhla nje yona le ndawo iyakwazi ukufundisa abantwana noma imnike umhlahlandlela wokuya phambili ngempilo, iphinde itshale nenhlansi yethemba lokuthi kuyoze kulunge. Futhi iyakwazi ukugcina imiqondo labantwana bekhohlwa izinto abadlula kuzona. Noma ingeke ikwazi ukuzivala izibazi. Kodwa iyakwazi ukwelapha amanxeba. Kuphela unyaka nje usekwazi nokuzibandakanya ezinhlelweni zokucija amakhono, nalapho yena akhethe ukulandela iqembu eliculayo.